musa ukuzenza uclever yezo musa ukuzenza uclever wena uthe ama messages wathole kuyena lo nontando mina ngithandana nontando mina wenzani naye lokho efuna ukwazi wenzani naye ufunani nontando angithi ngithandana ngifuna indaba mono mapro buza yena ukuthi ufunani kumina ngoba mina ngithandana nawe uthandana nawe. Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami ngikuStufuza Dlangamandla Zulu. Le show le sibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke njengoba usisi wami ela eceleni kwami ukhomba lokho ukuthi khona into entsha aseyinothisile ngophesini athandana naye futhi angayithandisisi kahle hle. Kodwa-ke iy'mpendulo akabi nazo zonke, kodwa-ke siyathemba ukuthi sizoyithola kungesikhathi singakanani kusuka manje. So-ke uzosichazela kabanzi la bahlangana khona nala sekufika la nga-understand khona ukuthi kanti kwenzakalani la kule relationship. Shuthi kukhomba ukuthi uyamthanda because nakho phela uzilo wafuna ukuthi alandelele kabanzi, azi ukuthi kwenzakalani, azi ukuthi umuntu ahleli naye uziphethe kanjani. So-ke asike simuze ukuthi ingabe siphatheleni. Sabona kunjani? Yebo mama njani? Ngiyaphila. Mabalo ehlelayo. Noxolo kaMathenjwa. Mathenjwa, ababa amathenjwa. Umgabadeli, uMageba. Umgabadeli odlala. Kuyangena. Vele sonke emhlabeni zabandawonye. So-ke ubuya ukuhlala? Ngisuke eJozini. eJozini? Kulapho uhlala khona manje noma mhlambe No, isemzini wami la ngihlala khona nje. Okay. La uzifika kanjani la eThekwini? No, ngiye ngabona uhlelo kuthi Black Life. Yes. Ngacabanga ukuthi mhlambe ingangisiza nami. Kodwa kahle kahle usuke eJozini. Yebo. Alright. So ngicela ungitshele ukuthi la nahlangana khona nomuntu wakho ukuthi kwakuyinini nahlangana kanjani and kwakumuphi unyaka? Ngihlangane naye 2010. Bengiyokwenza ugrade 8. Okay. Yena 2010 ubuyenza ugrade 12. Yo. So like ukuhlangana kwethu besingahlangana ukuthi siyathandana. Okay. Ukumbona nje uyafika usuke primary ukumazi nje. Okay. Like kuye kuthiwe uma usuke primary high school baye bekufikisa yabo umatric uthi phorishi icathuli yabo leyo nto leyo. So yena ukumbona kwami bekuyilo muntu ongikhathalelayo but ngingamnakile because bengisayingane. Okay. Ngaqala ngamnothisa grade 9 esephumile because benza grade 12 ngo2010 mina ngizofika ngizokwenza grade 8. Okay. So ngambona lapho ke. So i-relationship yenu yayisiqala nini? Iqale 2014. Okay. Ukuba serious because lokunye ngeke ngikubali bengidlala nje naye like ngambona grade 8 salandelana ngathi ngenza grade 10 wabe ngilandela ko Facebook silandelana nengasekho esikoleni. Okay. Yabo. Kwase ukuthi 2014 ngiqale ngikumatric ke kwaqala ke sakhuluma into serious nami ngase ngibona ke lapho ke. Awusukhulile kancane so understand. So yena ngase isikhathi wena sowenza umatric ubefunda noma ubesebenza? Ubesebenza yena. Okay. Okay. So ke ubekuphethe kanjani nje beyinjani i-relationship yenu isaqala? Ngiqale ukujwayela naye ngenza grade 10. Bekusamnandi ngoba besisaqala nami ngingakazi lutho engifundisa izinto eziningi engithathe engihambise ngibonisa indawo noma bekungekho serious kangako. Okay. Because ezinye izinto bengingavumekile ukuthi sizenze ngoba bengisayingane nje like. Yes. So behamba ufike la ummisa khona ukuthi okay thina senza lokhu kugcine la asibe siseqa ngala. Okay, so wahamba ke kuhamba isikhathi wakhula ke manje ukhulu usathandana nomuntu oyedwa. Yebo. Nase nafika la khona bomisile khona noma namanje ngikaze nize nifike. No, njengamanje angikaze ngimise because from 2020 ngathini 2020 nje bengiyodeda mina ingane yakhe yomfana. Oh, okay. 2020. Okay. Okusho ukuthi kade sayiqala lento 2020 ngiyodeda ngathi ngikhulelwa hamba yovela ekhaya since yena bese sebenza vele. Oh, shuthi uyingoduso wena yakhe. Yeah, ingoduso yakhe. Okay. Manje ke yini le ongase understand kahle ayenzayo muva nje? No, from 2020 besi right ngikhulelwe ngihamba ngayodeda ngaba right ingane yomfana. Yena bese sebenza eThekwini la ngikhona njengamanje ngoba nami cha iTheku ngithe nje ku Black Life ngifuna ukufika uyifikela mina because ngiyabona ezinye izinto ziyenzeka. So 2020 sithandana kahle nje ingane yazi yakhula ngihleli kubo futhi ke nje into esele ukuthi sishade.
Okay, sezenzile zonke ezinye izinto Sezenzile ezinye izinto. ezayifunwa ekhaya lakho. Yeah. Okay. Manje-ke uSolani, yini lento entsha ongasayi-understand ngayo? From 2023 last year, ngiye ngathola ama-WhatsApp calls, ama-video call, intombazane engingayazi, ngabe ihlala e-Rest noma ihlalaphi. Angiyazi kwagama layo, kodwa nje engikwaziyo ukuthi nje ngifunani endodeni yayo ngoba mina ingitshela ukuthi mina nendoda yami sihlanganiswe ingane. Shuthi ubaba wakhe-ke lona umtshele kanjalo ukuthi mina angisathandani noma wengane yami sihlanganiswe ingane, ngimfakele imali kuphelele lapho. Ekubeni yena ungishiye ekhaya kubo, ngihlala kubo. Hawu, okay. Manje uma wathola lama-calls uyamtshela umyeni wakho ukuthi khona ama-calls engiwatholayo kanje. Umtshelile noma ufele ngaphakathi? No, vele umuntu esingumtshela into uyaphika ngithi. Ngiye ngamtshela but waphika wathi akayazi yonke le nto, yena akathandani ney'ngane ey'ncane. Kwangiphoqa ukuthi mina ngifonele i-Black Life ukuthi ngize ngiyifikele mina ngoba kahle hle ngifuna ukubona le ntombazane le ngifonelayo, ngifuna ukwazi ukuthi ifunani kumina, angithandani nayo. Uthandana nobaba wengane yami. So yena angifuni ukuthi engifonele ngitshela ukuthi angihlukane nobaba wengane yami ngoba akasangithandi. Imali uyayifaka eyengane nje, mina ngifunani. Uthe uhlala ekhaya lakhe umnumzane? Yebo. Khona ba umdala? Khona uma wakhe, bonke nje bakhona osisi bakhe. Ukhona umuntu omjwayele kakhulu ozokhuluma naye izinto ejulile njengalento nje? Ukhona umuntu sokwamazisa yona ukuthi hayibo ngiyafonelwa la, ngithola i-video call, ngithola ama-text, umuntu athi angihloni nendoda yakhe? Uke wamceba ekhaya lakhe la azalwa khona? Ya, ngiye ngamceba kubhuti wakhe cause uyena oyethi nje ma engekho akathatha ingane yakhe aphume nayo, izinto ey'kanjalo. Ubhuti wakhe wazi yonke into and uyangitshela ukuthi leyo nto akayazi, shuthi uyaqala ukuyibona nje. Okay. Nami akayena umuntu, ngiyaqala ukubhekana nale nkinga, selokhu saqala ukuthandana. Ngiyayiqala le nkinga engibhekene nayo. So njengoba sinikezile-ke inamba kasisi loyo othi ujwayele ukuthi akufonele, sike samfonela samthola futhi uvumile ukuthi asijoyine namhlanje. So angazi uma wena ukulungele ukuthi ngimlande ukuze uzokhona ukuthi ukhulumisane naye ubuso nobuso. Ngimlande. Ya, ngakujabulela lokho. Alright, ngosilandelayo. Siphinde sinamukele ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufe khona lo mbukiso. Uhlelo lolu silibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke usesuvumile sasijoyine. Ngiyethemba elikhulu sinalo ithemba lokuthi uzokwazi ukuthi asiphendule yonke imibuzo esidinga ukuthi siyazi, because siyabhilivela ekuthenini unazo zonke iy'mpendulo. So-ke asike size ukuthi iqiniso ngabe sizolithola noma cha. Sabona kanjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Umabalo hle naye? uMandosi. Ndosi. Cele. Alright. So wena ubiza uNdosi straight, hayi ukuthi ubiza uCele? Ngibiza uCele. Oh, okay. Usisi uyamazi? Yeah, eThombeni. eThombeni. Yes. Umazi ngokuthi uba? Uma wengane kaManzwi. Oh, okay. Mhlawumbe seke wakhuluma naye ngelunye usuku? Yeah, cause wayekade sendele i-boyfriend yami message emfonela. Okay. Yes. Uke wambuza u-boyfriend yakho ukuthi basathandana noma cha? Wangitshela ukuthi wamchithela bahlukana, into ababahlanganisile nje ingane kuphela. Uba wachithela umunye? Yilokho uZugelo wachithela i-boyfriend. Yes. Okay, base bahlukana. Yes. Mawubhekile ngabe sikubizeleni la uhlelo lethu umfunani umuntu wami? Mawuzicabangela nje ngesingawe, ubona ukuthi mhlambe yini eyenza ukuthi sikucele ukuthi usondele uzosijoyina kule show? Ngisadidekile nami cause ngokwazi kwami mina ngedwa kuMazwi. Okay. Yes. Ngiyacela nje umuphi isikhathi nesineke akuchazele ukuthi kahle kahle yini eyenza ukuthi akucele ukuthi usijoyine namhlanje. Alright. Ngicela ukukhulumisana naye. Kanjani mama? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Mama la ngidideke khona umbiza ngegama lakhe lesibili kwe-ID. Mina ngimazi ngalelo kuqala. Ngazi ukuthi umenzi yena uthe uMazwi. Ngiyeza uthe Mazwi. Yebo. Okusho ukuthi amagama akhe uyawashintsha okokuqala nje lokho-ke. Uthe mama uyangazi Ithombeni angithi? Ngikwazi Ithombeni. Utheni kuwena mayemubona nje ngubona isithombe kuyena utheni umbuza ngami? Wangitshela ngawe but wangitshela ukuthi wamchithela so wahlukana nawe, into enaka nje kwena phela ingane kuphela. Imesindi imali futhi even nawe akakhulumi nawe. Wena ungazi ukuthi akakhulumi nami noma? Into engangitshela Cause mina engikwaziyo umfonela every day. Angikwazi-ke lokho, ngiqala ngawe. Wena uhlala naye endlini noma niyabonana nje?
Ngiyafika kwakhe ngihlale nje iphela noma isonto ngihleli kwakhe. Manje yini ekwenza ukuthi wena ungi-WhatsApp because mina ngiku-WhatsApp ngi-WhatsApp ubaba ingane yami? Cause like ufuna akunikeze attention kube kuwena wamhetha, angithi wamhetha wena. Angaze ngimhethe mama, ubaba ingane yami loyo ngingoduso yakhe ngihlala naye ekhaya. Hayi angikwazi-ke lokho mina. Awazi lokho? Uphi njengamanje? Ungitshela ukuthi usemsebenzini. Ngikhuluma naye mina. Njengamanje-ke ubheke emakhaya, usendleleni ubheke ekhaya. Already usefikile vele. Ngoba ngiphambane naye endleleni ubheke ekhaya. Kusha-ke lokho kumina. Shuthi-ke usuzofonela indoda yakho uyibuze ukuthi ikephi. No, bengifuna ukubona le ngane yaseresi le engibhalela ku-WhatsApp ngendoda yami. Bengifuna ukwazi nje kuphela ukuthi yini into oyifuna kumina. Cause mina ngikhuluma nobaba ingane yami. Wena, why ungisendela ama-VN nama-message? Ungitshela ngihlukane nendoda yakho. Mina it seems like ufuna i-love back home ngoba phela uyazi usebenza kahle and unaka ingane kahle. So le mali le ayisendela kumina mhlawumbe unomona or something, I don't know. Uyamthanda? No. Akayona nene le type yami. Pho manje ufunani kena? Unginikeza imali. Wena uyamlandela nje umlandelela imali? Kanti Ukhona omunye umuntu othandana naye? Uthandana naye kuphela? yes. Okay. Kuwena wathi uhlukene noma ingane yakhe? Unaye nahlukana? Sikaze sihlukane. Ngoba ngisho nje singihlala kubo. Usemsebenzini ngoba la eThekwini. Njengamanje usekhaya futhi kodwa kwayena akazi ukuthi usekhaya. Usemsebenzini. Ngiyacela ngivumele ukuthi simfonele ukuze thola impendulo kahle kuyena. Because manje asazi ukuthi fanele siqhubeke senze njani. Usho kunye nawe usho kunye. So ngemvume yenu ngiyacela simfonele. Akudangengi. Ngamfonela mina. Cela sifonise. I think uright usikhuluma naye wena. Hey babe. Baby. Unjani? Hi mama. Ngikhona njani baby? Ngiyaphila, usemsebenzini? Yeah, ngisemsebenzini sithando sami ngaze kwamnandi ukuzwa lo phimbo. Uzobuya nini? Athi yabona njengamanje la ngisasalele umsebenzi omningi kakhulu ngenza admin namhlanje. Kodwa Yini udlile ngikhumbula yini? kakhulu cabanga. Hayi ngizoba lapho nje. Mhlambe mangiqeda nje lo msebenzi zokuthinta ngizokutshela kodwa because ngenzeka ukuthi mhlambe ngihlale la emsebenzini ngithi ukushaya nje overnight. Kunama overtime amaningi la. All right babe. Okay. Yeah. Okay baby. Be right again. All right. Nice one. Oh, love you. Love Budi? you too. Budi, Hello? unjani? Hayo. Yeah, mama unjani uyaphila? Ngiyaphila. Ukhuluma noSitufuza Dlangamandla from Black Life TV. Ukhuluma noSitufuza Dlangamandla Zulu from Black Life TV. Yebo sanibona. Ngiyaxolisa uvesana ngisuka ngifone nje. Kodwa ngikuzwela ukuthi ukhuluma nesithandwa sakho, kade nibizana ngosithanda. Yebo. Kahle sikulalele nje ukushow ethi umfunani umuntu wami. Hawu. Manje imali ngicela ubuze ukuthi manje inamba yami ithathe pho. Sikufonela ngefoni kasisi. Kabani? Lo kade ukhuluma naye manje uNontando. uNontando ya. Mana awungitshela, uyamazi noXolo? Imali sesikahle kwenzakalani? Kwenzakalani? uNoXolo uyamazi? uNoxolo ya umoya nganzama. Okay, ugcina ngokuba umoya wengane zakho kuphela. Kanti indaba ufuna ukwazi indaba engaka? Ngiyacela nje ukuthi ungiphendule. Ya indaba zami naye lezo asifuna wena. Ukhona-ke la kwi-show yethu sila e-studio soba u-3 sikulalela ifoni iku-loudspeaker. Uyena obhalile futhi kule show le esingifuna umuntu wami ngesimanga sokuthi ukajwayele ukureceive ama-VN nama-text athi akahlukane lo sisuke emsendela i-text usuke ethi akahlukane nendoda yakhe. Yilo kade ukhuluma nayo noNtando njengamanje. So nawe ukhona ukulalela nje. Ngiyacela nje unemibuzo eminingi adinga ukuthi akubuze yona yena. So ngiyacela ukunikeza ifoni. Hayi mangithi ngiyabuza nami. Ngilalela. Ubani obhale lapho kwa Black Life? uNoxolo ingoduso yakho. Ngicela ukuthi umnikeze isikhathi akhulume nawe efonini. Ufuna ukuthini mina? Ngicela wazi ukuthi noma ngabe uyakhuluma nawe manje kade laleli kade ifoni ikade ku loudspeaker ukhuluma noNtando. Okay. Baba wakhe.
Sawubona mama, kanjani? Ngiyaphila. Kusho ukuthi uyaphila? Ya, ngabuza wena uthi right yini? Ya, ngi-right. Manje wena indaba usubhalela ko-Black Life wena manje ufunani lapha? Ngifuna ukwazi le ntombazane ehlezi ngibhalela wenzani nayo. Manje indaba ufunani? Indaba ungabuzanga mina. Ngiyabuza. Uwenzani naleyo ntombazane? Lokho engikubuzayo uzongiphendula noma ngeke ungiphendule? Okay, angenzi lutho nalowo muntu loyo. Lowo muntu nje ngaleso sikhathi leso angithandana naye ngaso sikhathi. Hayi manje, ngithandana nawe mina. Manje awuthandani naye? Angisathandani naye. Ngikhuluma ngama-message mina ngoba kade kuqala inyanga wena uholile. Ilawo ama-message engikhuluma ngawo kade ngibhalela. Usondela wena? Esendela mina, ngithi wena umnikeza inamba yami. Ngenze njani mina? Angaze ngineze inamba yakho mina. Angaze ngineze umuntu inamba yakho sana sami mina ngeke nginikeze wena. Sando sakho. Ukuthi wena awukwazi ukungifeyisa indaba uhamba uyongisaphaza manje. Angithi ngakubuza waphika wathi na khontomazana serious uthandana nayo. Ngakubuza ngithi. Ayikho leyo ntombazane. Wenzani pho nayo? Lokho ngifuna ukwazi ukuthi wenzani nayo. Naxola. Na ngiyabuza wenzani nayo. Ukephi njengamanje? Ngitshelile ngathi ngiyagodwa ngekhaya nje angithi ngitshelile ngathi ekhaya manje. Oh. Hayi. Kuyena umtshela usemsebenzini kumina ngifonelile wangitshela ukuthi uyabuya ekhaya. Imake naxola. Musa ukuzenza uclever. Yes, musa ukuzenza uclever. Wena uthe ama-messages wathole kuyena lo nontando. Mina ngithandana nontando mina. Wenzani naye? Lokho ngifuna ukwazi wenzani naye? Ufunani nontando? Angithi ngithandana naye, ngifuna indaba mona mapro. Buza yena ukuthi ufunani kumina ngoba mina ngithandana nawe ithandana nawe. Waye ngibhalela ama-message mina ngitshela ngihlukane nawe. Awu mina ke ngazi ukuthi ke nkosazana ngithandana nawe futhi ke akekho umuntu engithandana nawe. Wena mangani zami futhi ngikhetha wena. Yonke le nonsense eniyenza lapho mina uyazini yeka konke lokho futhi uzongichazela kahle mase ngikubona ngoba lo mbhedo ngitshela wona ngizwe. Naxola. Na ungangichazeli. Naxola. Ungangichazeli. Lalela bebe ngicashisa umoya yeso. Ngicashisa umoya. Okay fine. Wenzekile kodwa mina at the end of the day mina ngichoose wena. Lokho kumele ukwazi. Ngicela ukwazi lokho. Ngichoose wena. Akekho umunye umuntu mina ongakwazi ukuthi ngididise phambi kwakho. Yes. So noma sekuthiwa kwenzakalani kodwa I will always choose you and akekho umunye umuntu ngiyakutshela nje manje. Loyo intombi yaseRez leyo. Intombi yaseRez ngaso sikhathi futhi hayi manje. So menze ngisuwane nawe ngenxa mina. Ya lo muntu loyo. Manje ithini into yakho vele? Hawu ngizobuya. Cause yena usengichazela ukuthi uthanda imali. Uthe futhi awuyona type yakhe. Ithini into yenu? Hawu. Usho njalo? Cha, akashongo njalo. Awuvela ngiyona type yakhe, ngitype yakho. Hawu. Ubuya nini lapho? Umtshelisa ubuya nini? Ya ngizobuya. Ngicela ungilinde nje, ngicela unginikeze nje mhlambe isikhashana ngizothi mangiqeda lento engenza la bese ngiyakwazi ukugibela. Beka ukuthi usakathandani naye akagcizeleleke anitshela usisi uthatha. Shothi phela kumele umtshele ukuthi awusamfuni ngoba mina lento yeni ngiyenze ngiyimele. Vele ngisathandani naye. Akatshela yena. Tshela yena phela ungatsheli mina. Angithi utshela yena manilele embhedeni ukuthi uyamthanda. Hawu. Umtshele-ke njengamanje ngifuna ukuzwa. Hello? Manje wena indaba wena ufuna uchitha umuzi wami wena. Angithi uyazi ukuthi mina nawe into yethu kade kuyi just one night stand. And manje ufuna ukwenzani manje? Ufuna ukubhidliza umuzi wami wena? Hayi ngiqala ngawe ke lokho mina ngazi nje ukuthi siyajola for 1 year sijola. 1 year? Ayikho leyo nto. Ayikho leyo nto. Uwena vele kade ufuna mina vele. Uwena ongilandela mina vele. Uwena nje wangilandela. Uyamtshela uxola ukuthi wena ongilandela. No, sengimtshelile ke naye ukuthi uwena wangitshela ukuthi wakuchithela so wamshiya wena ukuze ubuqala impilo entsha wayiqala nami. Hayi. Ayikho leyo nto uyabheda wena. Uyabheda wena ayikho leyo nto. Mina ngithandana noXola and uma ngani zami and I will always choose noXola. Uyamtshela ke yena ukuthi uvuke kumina namhlanje. Indaba yakho nje wena. Indaba yakho nje yabona lento yenu yama-2K ukuthi into ke nisilandele emva lokho kanti ngifuna usibhidlizela imizi yethu. Mina ngichoose noXola. Indaba yakho angingeni. Uyazi ke yena ukuthi uvuke embhedeni wami namhlanje. Namhlanje? Kanti uye emsebenzini wena uvuke phi? Uye emsebenzini wena uvuke phi? Akashela ufuna ukungimoshela wena ntombazane yazi. Ashela ufuna ukungimoshela. Ngokhuluma iqiniso. Angisayizwa ke manje ukhuluma into eziningi manje. Yini ukhuluma lento phambi kwanoXola nje lento ekhuluma into engekho nje How? You just said why ngikhuluma phambi kwakhe bese uthi ayikho. Manje Uyazibona unama kanjani? Manje ngoba ukhuluma uyazibona ukuthi unama kanjani? Uyangizwa.
lalela-ke wetilane wentombazane. Awu. Indaba yakho angiyingeni uyezwa. Ngeke ngihlukane noma wengane zami mina ngenxa yakho. Cha shimbandla Ngithandana ayisifebe. noXolo and ngiyohlezi ngichuzana. Mawukuthi ucabanga ukuthi mhlawumbe lento oyenzayo izokwenza ukuthi ngihlukane noXolo. noXolo uyangithanda uyazi futhi ukuthi yabo. Sakushithelanga. Angingasakhuluma kakhulu ngoba uzophinda uhambe futhi uthuthe le ndaba mhlawumbe uyithuthelanga noXolo kuphela. Shuza akasakushithelanga ke. Yini wena nje oqala wena yazi into wayenza wena wathatha ifoni yami wena wabhala ama message efonini yami wayisendele efonini yakho wena wabe usuthumela ngiyakwazi phela ukuthi njani utshethe usile ngiyakwazi. Hawu. Yiyo vele yona vele. Wazi one stand lokho uzi one night stand yakho. Ilalela yona lento yadathi ngikuyeke vele ngoba utshethe usile. Usuqedile? Usesekhona ukho? Thuleni. So mawubhekile i-relationship yeni sezoqhubeka? Yo. Lo muntu ubaba engane yami, ubaba kahle hle nje into eselo umshado kuphela. So usayimisele ngayo noma ngabe kuthiwa wenzile. Lento ayenzayo iyaqala akaze uzayenze. Usafuna ube naye futhi? Ngiyamthanda. Usazoqhubeka ube naye? No. So right. Yeah. Mbuke lapha ekhaya kuyacaca ngazuthi uhlelo sizoligoqa la ngesimanga sokuthi nani ngibonile ukuthi habe kanjani kunamanga amaningi kunamanga angangozulu ashiwo la kule phone call ubhuti ubengazi ukuthi uku loudspeaker ubengazi ukuthi sikhona studio bengazi ukuthi kwakona sihlangile la so about 3 kodwa ke ngicela usungakhohlwa usubscribe ulike ushare mina ngithanda kakhulu bye. Is the Black Life TV